uNkulunkulu omkhulu wasePhalamende, wena Nkosi owembethe ukuphakama njengengulu, wena Nkosi owabeka okhokho bethu kulesi siqhingi esinganeno kolwandle, amadoda ayengakwazi ukuqamba amanga, namakhosikazi ayengakwazi ukuqamba amanga. Owawubabeke kuleli zwe Nkosi ngoba ubathanda. uNkulunkulu wendoda ebhinqa ijesu, uNkulunkulu womfazi obhinqa isidwaba, leli zwe Nkosi owabeka kulo okhokho bethu elingafelwa mpukane, izwe Nkosi elinengcebo engenakulinganiswa, elivundileyo Nkosi elinezithelo zonke ngobuhle bayo, elinamanzi agobhozayo lapho Nkosi yawukhethe ukuvuka khona imfuyo yethu, elinezinsimbi eziyizinkulungwane ngezinkulungwane Nkosi, owawuthe ziyawuba umnotho wethu. Emzuzwini nesikhathi sakho siseka Nkosi, sakulibala wena ungumthombo wokuphila okuphakathi, sakhonza izitha zethu, ekukhonzeni kwethu izitha zethu ubuhle bethu balahleka, ifa lethu Nkosi elikhulu laba ngezivalo. Buya Nkosi uhlale nathi njengemfula Nkosi yasentshonalanga igobhozela empumalanga lapho ulwandle lwalelizwe lukhona, umthombo wezibele mpompozela kithi. Ukukhumbule Baba nokuba singasenamandla okuzigcina, nokuba sethukile kakhulu endleleni yakho. Ngibeka Nkosi laba bantu bakho balelizwe lasemanzimeleni, leli zwe Nkosi wawuvele uthande kuqaleni, eliyintaba yezwe lakwaZulu. Umoya wakho Nkosi mawehleli sezwana, njengamazwi owakhulumayo ngomlomo womprofethi wakho Isaya wakwaJuda, uthi umhlaba wonke uyogcwala inkazimulo kaJehova, umhlaba wonke uyogcwala ukumazi uJehova. Nakunjalo Nkosi baphe abantu bakho ukuba bakwazi ukuba Nkosi sekuyisona isikhathi owakhuluma ngaso, wathi abantwana benu bayoprofetha, amadodana enu ayoba ngabaprofethi, namadodakazi enu ayoba ngabaprofetikazi. Sekuyisona leso sikhathi Nkosi uyazi wena ukuba uyibani. Ngalokho-ke Nkosi umoya wakho mawehlele kulo lonke leli, wehlele Nkosi nasesisalukazini esingasakwazi ukuhamba, wehlele nasenganeni ekhasana, wehlele nasensizini, wehlele nasenkulu,
esele nasindodikazi esana nasisisi esele nkosi nasesihlahleni nezihlahla zeze ziprofethe zikudumise zikubonge njengokuba kakade imilomo yabantwana bababantu bayenele ukuba ingakubonga nezintaba nemimango zifanele ukugcinisa nokubonga uNkulunkulu nokuba izulu nomhlaba umsebenzi wezandla zakho akekho omunye uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba ngaphandle walesekela ngokuhlakanipha kwakho ukuhlakanipha kwakho Nkosi okwetha njengemvula emaphikweni ukwehlela phezu komhlaba owawungahlakaniphile Nkosi ukuhlakaniphisa ngomoya usikhumbule Nkosi nawe semasimini ethu besibulayo Nkosi izingololwane zethu kube khona okuncane okukhona ukuze singazisubuli kuwe ngenhliziyo esibuhlungu ngenxa yendaba nokuba Nkosi kwenele ilanga elilodwa nelakusasa ukudla kwethu kwaphakade Nkosi wena ukhumbule Nkosi kathi abantu basemhlabeni ungalibali ukuhlala ulalela izwi lokunyusa kwethu izono zethu ungazibheki ukuba ziyakujabulisa uma siza phambi kwakho Nkosi asinakuthokoza ngenxa yakho unokudumala uNkulunkulu wethu ukuba sizenze ngokuwa asizenzanga ngokuhlakanipha njengomuntu ohamba ngendlela angayazi ebusuku awele emgodini akekho omunye ongazikhipha lezo zinto ngaphandle kwakho malusi olithemba akekho omunye ongazihola azise ezibayeni eziwele zaphakade ngaphandle kwakho mkhokheli wena siyethemba kuwena Nkosi ngesikhathi zonke ukhumbule amathambo obaba nokhokho bethu nogogo bethu nabantwana bethu alele kulomhlaba onganuni owasethembisa wena Nkosi wathi bayovuka alokho kuso kwakho Nkosi sethemba nanamuhla siyethemba ukuthi bayovuka ukuba Nkosi siyakubona ekupheleni kwalesi nobaba bethu siyawubuya sibabona nogogo bethu siyawubuya sibabona nokhokho bethu siyawubuya sibabona nabafowethu nabantwana bethu namadoda ethu nabafazi bethu siyawubuya sibabona ukuba Nkosi khulumile wathi ukuba bengenalutho besala noLazaro ayahlala esifubeni somuntu wakho Abrahamu wathi Nkosi bayonamathela sebegezwe Nkosi izilonda zabo sezikhazimula Nkosi amafutha akho asezulwini wathi bayonamathela sebegezwe esifubeni senkosi yakho siyethemba Nkosi ukuthi kuyakuba njalo njengobuso bakho njengokuba nezulu nomhlaba Nkosi ladalwa yilo lolozi elathi obaba nokhokho bethu bayo lathi amathambo ayobizwa hlangana ithambo nethambo lathi Nkosi isitha nenkansi yohlangana nesibu negazi lathi ekugcineni Nkosi uyawubiza imoya yonke yamagundamane omhlaba iprofethele phezu kwalawo mathambo avuke Nkosi asithunyele asigcinise azone kube yimpi yakho Nkosi ngemiso engesenasiphele ukuba Nkosi ukutholakala kwethu thina zoni ukuba sibe ngabakho uyazithokozisa izulu lonke
uyakubonga Nkosi labo obathethileyo. Sibeka Nkosi nomuntu wakho inkosi yalelizwe yasemanzini. Ukuba Nkosi uyibheke njengenhlamvu yehlo lapho. Ungalibali yona ngesikhathi zonke kanye nabantu bayo. Bangabantu Nkosi abampofu. Abantu Nkosi abangazi nakuthi bazawulala bedleni. Koze kube nina makade. Abantu bakho belala bengazi ukuthi bazawulala bedleni. Kepha ukhona wena Nkosi. Lapho izinto zonke ziyinala. Ungaqinile Nkosi umthandazo lokuqala sa. Siyazi ukuba nokuba besingacelanga lutho kuzawuvele usenzele okuhle. Ukuba ungubaba ulungileyo. Izulu lomhlaba kubonga wena. Lenza intando. Kodwa Nkosi senziwa ukuba singamadoda anosimo. Ukhuluma kade ngoba singabafazi abahlupheka. Singabantwana abahlupheka. Sibheke Nkosi izinyembezi zethu. Umkhumbule Nkosi umnguni ezimbi zakhe. Ungazibheki. Ezinhle zakhe zibe yigugu kuwena. Afane noJakobe owawemukela umnikelo wakhe. Wayemukela ngothando lwakhe. Khumbule umuzi wakhe Nkosi nabantwana bakhe abahlakazekile. Umoya wakhe mawusebenze phakathi kwabo ngamandla. Ukuze ube ngusakazi Nkosi ukuthi asukwenzelanga lutho konke kwavela kuwena. Benze abantwana bakhe umnguni baye nganqanyi njengamanzi. Ukuba uma bengayi nganqanyi njengamanzi izwe liyakuthikisa ukuba siwanga wena. Igama lakho Nkosi malibonge kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekuphumeni kwelanga. Kusukela empumalanga kuze kube sentshonalanga. Kusukela eningizimu kuze kube senyakatho. Kusukela ekujuleni kuze kube sekuphakanyeni. Nangaphansi komhlaba malibonge igama lakho Nkosi. Akekho omunye okusisiwe ngaphandle kwakho uNkulunkulu wasisiphakama. Owembethe izintaba zokuphakama njengamazolo. Malibonge nokubonga Nkosi igama lakho. Kube yimvula yezibusiso sezilethu thina bantu bakho. Lezi zinto Nkosi siyazicela sinethemba lokuthi uzawuhlupha zona. Negama lomuntu wakho uShembe owamthuma kuthina. Esabe singamazi thina Nkosi kodwa wena wabe umazi. Owamthendula Nkosi waba isiphethu sakho sokunyathela izinyawo zakho. Siyabonga nokubonga uNkulunkulu wethu nomnyaka nabantwana bakho Nkosi obathile ukuthi ababe kanye nathi. Esiqalayo ukubabona Nkosi bezokhonza kulomuzi wasemsizini. Sengathi Nkosi ungaba kanye nabo ezithikweni zabo. Labo bevuka khona ilungu ukusuka elibize igama lakho. Usabele wena Nkosi ungabizi khona. Noma bephuma kule muzi uphume nabo. Uhambe nabo Nkosi. Ubavuyele Nkosi emazingeni ezitha zabo. Akekho omunye esingacela wena ngaphandle kwakho. Siyabonga Nkosi ngokubonga. Siyabhuza siyabalalisa. Manje kube phakathi.